Kufike Umthembu kimi ebusuku lena. Wathi kahle kahle lento kuba umkhululi kwakumele abeke mina. Base besuka ke omanzimande bamphikisa. Ingakho adlule emhlabeni nje ngoba isinqumo sika Jehova wayethunye sona ukuthi abeke mina. Hamba. Ngisemncane nami ngangayiphupha ngomkhululi. Into lena evele ingakini. Ngiyabonga amajudiye ukuthi ngibeke lesikhundla. Bengafuni mina kodwa phela umuntu wasesizulwini mase ngikhumbele. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, njengoba nimuzwa ke Undlovu wenu ke cha esho ngokwakhe impela ukuthi yena uqoko umthembu umvelasi ukuthi ke abe umkhululi. Uthi umvelasi wevele efuna ukuthi ke kubekwe yena ke abe umkhululi. Hayi bonke labantu laba ke asebebekiwe yikho nomkhululi nje umvelasi azashona. Uthi futhi yena sasemncane weyiphupha lento. Wevele iphupha nje. Uyabonga amajude ukuthi ambeke ehlalweni. We guys usekhohliwe ukuthi lahle likhona njengamanje ngenxa kaMamzobe kanye ke Nomkhosi yosamafinyile bemdaqaze lapha akasenamo. Bengithi mhlambe uMamzobe uzothi mangabe Undlovu exoshwa Nomkhosi uMamzobe amthathi azohlala naye kwakhe emzini wakhe. Kodwa hayi kwase ngathi uNomkhosi uyinhlwa ke manje guys njengoba nimbole endlini encane nje singayazi ukuthi ke uzohlala kuhlala khona. But ke bathi uzohamba ayikamthemba yokhothama ke kusiphamandla acela uxolo manzi manda akafuni ukizwa ke indaba yakhe ke bazophinde bathole futhi ukuthi ke Undlovu uyena wenoshushuzela ukuthi ke ukhulekani angahlonipha umndeni noma ke agcine lesi simo ke akusona. Guys Undlovu akanandaba namuntu akanandaba nalutho. Into ebaleke kakhulu kuNdlovu njengamanje ukuthi nje uthola imali yomnikelo futhi uyena ke nje ngempela ozoba umkhululi noma ke already ukuthi angaba umkhululi. Asazi guys ukuthi ke iyozala nkomoni kuyona lenyanga kuyabonakala ukuthi cha uNomkhosi uqala ukukhokhela amacala akhe but Undlovu sesithemba uDecember guys uhlambe ke ngempela nawe uzoqala ukukhokhela amacala akhe ngoDecember ngoba cha ngoNovember hayi Undlovu uyafoshwa uyaphambili akanandaba ukuthi kwenzekalani kubani. Into ebalekile nje kuyena ukuthi umkhululi wamajudiya. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.